Hheyi webafowethu ngibingelele nhle ngasezansi kini nonke nje bafowethu. Webafowethu ngithe uma ngiyangena nje la ku-social media la ko-Facebook ya uma ngithi gqo ngishayisana nazi iy'ndaba lezi. Cela uma ungaka-like u-like uma ungenankinga ungifolowe. Le ngwenya lena-ke kuthiwa iyadlala noHaaland. Siyamazi-ke uHaaland lona-ke ogijima lapha ku-Man City oyi-striker nje esiphezulu. Kuthiwa-ke ibhakaniya ile ndoda lena-ke ifundisa kwembuzi yomsebenzi. Igama lendoda ngathi kuthiwa uHoven, ya Hoven something like that ya, noma engakazi-ke noma ngilibiza kahleni ya, kodwa lilapho nje igama layo le ndoda lena-ke. Kuthiwa le ndoda-ke idlala amagemu awu-45 la ebidlala khona eNorway. Kuthiwa ngoba idlala amagemu awu-45 nje le ndoda yakora amagoli awu-21. Yasiba nama-assist-ke impela awu-5. Ngicabanga ukuthi irekhodi elihle kakhulu-ke leli uma uyi-striker. Uma uyi-striker futhi isiklini kakhulu phambili. Kuthiwa-ke le ndoda lena-ke ibhakane iyayifuna bafowethu, iyayifuna. Ngicabanga ukuthi-ke singayizwa before nje kuqala iligi, singabe sesizwile ukuthi ibhakane iyisayinile le ndoda. Njengoba-ke ibhakaniya kubukakala ngathi ayikho mnandi lapha phambili, iyashoda ngumgadli osemgangathweni. Ngicabanga ukuthi-ke uma ilanda lo mjida noma esayina le ndoda lena-ke izobe isimtholile umgadli omnandi kakhulu ngoba kuthiwa lo mjida-ke akalibheki. Kuthiwa into ekuthiwa ipala akayifuni ukuyibona. Kuthiwa uyazi ukuthi ipala alimuvi. Kuthiwa uyazi ukuthi ipala alimuvi. Ngithi-ke emnyama-ke uma kwenzeka isayine le ndoda iyobe yenza umsebenzi omkhulu ngoba vele lapha phambili iyashoda. Iyashoda kakhulu phambili emapalini. Singazi-ke iy'ngane zakwethu ukuthi leyo ndaba lezi ziyiqiniso kangakanani. Ngicabanga ukuthi bonke abafowethu abano-social media sebethe ukuyifunda nokuyibona lezo ndaba lezo ngoba phela akusiwo amampunge lawa, kuyindaba nje eziyiqiniso ngoba phela zirephothwe ama-journalist esiwathemba kakhulu kwezindaba zemidlalo nje yabona. So sithi-ke emnyama uma kwenzeka ithuba le ndoda iyobe yenze umsebenzi. Umbuzo esinawo-ke noma imibuzo nje enginawo ukuthi-ke shuthi-ke o-De Jong bazolowunwa phela bayaphuma ngoba phela kwesekhomodi sekugcwele ngoba phela kuno-De Jong, kunoMakgopa lapha, lo mfana nje lo osanda kukora nje igoli lapha kwi-friendly game yabo, uRaphoe likhona lapho. So engicabanga ukuthi ngeke ibe ney'trayikho ey'ngaka, ingeke iy'sebenzise zonke. Engicabanga ukuthi kukhona ozoya ekhaya noma kukhona ozobolekiswa kulezo trayikha ey'khona njengamanje yabo. So-ke oMbuthuma kusesenoMbuthuma cabanga. Ngicabanga ukuthi nguye-ke futhi ongaphuma uma kungenzeka iPirates igcine ngempela iyiwinile le ndoda yabo. So engicabanga futhi izoyiwina ngokusho kwama-media impela kukhombisa ukuthi into eseduzane kakhulu ukuthi iyiwine ibhakaniya le ndoda lena. Sithi-ke bhakaniya ayibuye ekhaya indoda. Danko.